kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka. Sanibonani babukeli, lo unyaka ithwala iseni samanzi uma phuphula umoya umajike ijeqeza. Sila kwaguqungene endlini yamakhosi yeah egoli ningathuki hayi thina ke singaba semanzini ethu ngigijimayo le mthusankungu kodwa ke namhlanje sila egoli kwaguqungene yeah mkhulu ninjani la siyaphila mnguni uyaphila mkhulu ngiyabona izandla igcwele hayi kakhulu hayi ngiphethe uzifo zonke la hey bangacabangeki abantu ukuthi mama ngithi ngiphethe uzifo zonke ngiphethe lembiza kazifo zonke nisho noma hlabe kufeni obani mina sengicabange lokho re hayi buya lapho ke mnguni ngila iunicorn le ngike ngakhuluma kwabanye abafika lapha bezosiza ukuthi izokwenza enyimbiza evelile okuthiwa izifo zonke khona omunye ke usisi lapho wafika ezohlandwa la endlini wathi uyibonile lembiza siyenzile la endlini wathi wakuyunyanga zonke wayiboniswa ngiyenza mangiyenza kwathiwa inyanga zonke izinto manje lapha abantu ke bangayibona eminyamana bethi hayi ihluke phi ne phoenix iunicorn le iphoenix le nayo ngizoyiphatha zombili uma uyibukisisa la le ingathi ifuna ukuba weak nyana akusiyo ke ukuphuza lena ngoba iPhoenix eyokuphuza le eyokupeyida le ushaya nje 2 yenkomishi uyifake nje lapha ushaya 2 mkhulu akusatha ukupeyida manje it's colon cleansing hayi ungangitshela ngesilungu mina isilungu angisazi mngoni uqalile usukalethe kwini uzokhuluma ingesi la awufuni ukukhuluma amazibuko isingesi baba usikhuluma le imsusa kungu le emakhashakasheni aseThekwini kwaguqungene la sendlini yamakhosi lamela uhloniphe baba ungena uguqu hayi baba la siyapeyita la siyachatha abakwazi ukuchatha siyachatha la le niklina kakhulu lena bathe babekhuluma abanikazi bayo emaphusheni ngoba ezinye impande ngayinikwa ile ngoduso yami yakwamhlongo ezinye impande zakhona iyiboniswa na ebusuku yazi yatshenwa ke ukuthi mase ngiyihlanganisile sengiyenzile yatshenwa impande ngayinye ngoba impande ezalazo u8 yatshenwa impande ngayinye ukuthi yane yenzani emzimbeni womuntu kodwa into abamtshena yona iyodwa ukuthi abantu besifazane banenkinga yamanzi igazi abasenalo emzimbeni ngenxa yemijovo namaphilisi nalezi zinto lezi nje ezenziwayo nje into zokupreventa nazo zonke lezi zinto bamtshela ukuthi abantu abesifazane abasenalo igazi emzimbeni sekwagcwala amanzi njengolamthuthu uyabona lamthuthu njani siyawona mthuthu ukhula ngomjovo unamanzi emzimbeni igazi lawo lincane alifani lenkukhu le yesintu nje alifani hlo okay sibuyeke size la lembiza le iunicorn ngiyibize ngeunicorn inkunzana angithi mina umkhulu wami inkunzi yohlobo ayithundi yafafaza uzala ubaba uma ibizwe iunicorn ngegama lesintu kuthiwa inkunzana okusho ukuthi lembiza le inkunzana lisuka kunkunzi yohlobo angithi umkhulu inkunzi okusho ukuthi mina nginkunzana ngikhanda inkunzana le iunicorn iunicorn inkunzana ngoba ayisiyinkunzi ngokuphelele ngoba inophondo lolodwa inkunzi inempondo e10 manje yona inkunzana inophondo njani olulodwa okusho ukuthi lento ngasi ihashi ihashi lona impela ihashi phela ihashi uyazi ukuthi mnguni mawungalibuka nje wena ungalithatha nje ulibuke njengento engathi ihashi elala emhlabeni lenziwe ukuthi libe lana lifana nealien ihashi elasezulwini akusinde la ihashi nje lasezulwini awuboni likhafula umlilo sha njengombane ama-alien uyawathanda la mkhulu ngoba yebo angithi lezi zinto zokufika lapha ezingesize ezala angithi bathi ama-alien plant nama-indigenous manje ezinye izinto zi-indigenous okusho ukuthi ezomsinsi noma ezokudabuka la noma ezomsuka wala umsuswa wala
Zingezokudabuka ezendabuko khona la. Okay, siyabuya ke siya kulaba bokufika. Kwengisho kanjalo ngoba mangikhuluma ama-alien uzuthi ngithanda isilungu. Kanti mina isilungu kahlahla ngisazi. Angisingi umuntu oweyilungu. Ilungu ngiyazesaba. Ngoba isilungu yiso lesesigcwalisa amanzi emzimbeni wabantu besifazane. Kungayibo bodwa ke ngoba nabantu besilisa nabo sebaba nenkinga. Bayajima kunomunye nje ngeke ngimbone lapha kuthiwa anganoma king of squad. Lo baba lo nezinqe yomboni baba nezinqe hey indoda inazi izinqe kodwa kokusiyeke le ndaba leyo ngoba suke bese siyagaxela sebagcwala amalokuzana uyazi ukuthi mngoni ngakutshela into eyodwa singakachazi nje kakhulu ngeunicorn le ngiphethe ngakutshela into eyodwa mina ukuthi umuntu wesifazane ojimayo mina ngibuye ngamfuna ngibuye ngamboni kahle ukuthi uyaphila noma kwenzakalani yini into edala lokho oqala lezi zinto lezi nithi nina inama protein lezi zinto ezidlayo ama protein shakes okusho ukuthi lezo zinto lezo ziyayikhuphula imizwa mazi ikhuphula imizwa lezi zinto lezi ziyakufutha njengawo umjovo abanye abantu besifazane bathi mabejova bakhukhumala babe ngaka bekhukhumezwa yini umjovo ngoba nawo umjovo unalezi zinto zama protein ezingilana emiwashona ngoba ngisho nabantu bama steroids laba bajova basuke benzela ukukhukhumala ngithi cishe ukufana yebo besuke benzela ukukhukhumala ke bona labana basuke bepreventa bebulala lento iphila kubo so manje mawuthi uyabuya uza lapha intombazana iyajima ishaya insimbi yagijima yafudumala idla lezi zinto ezidliwayo yafudumala igazi liyafudumala uyabona manje ukuthi kunenkinga lapho nesingezansi sayo siyaxeka manje uyabona ingakho lezalwazi ifike zisho kumamhlongo ukuthi hayi umuntu osifazane banamanzi abantu besifazane abaningi ngempela lembiza mawuyichatha ngeke ngayichatha nami ayithuka sengibaleka nophondo kwasho ukuthi hayi kodwa ke inkosi malanga le kade ichatha wangihleka umamhlongo ngeke ngayichatha ayona iyayikhipha imucus iyayidonsa iyawakhipha lamafinyila hayi so sibheke umkhuluma zibuko uma uyifuna please uzawubona amanamba kamkhulu la mkhulu ngifisa sesihlale udabini namhlanje yini namhlanje esikhulumayo sizoyishaya kanjani okay namhlanje sizokhuluma ngokukhokhelwa komuntu wesifazane noma ngelobolo sizokhuluma ngokukhokhelwa komuntu wesifazane noma ngelobolo awesibekela ePhoenix ihlale la okay sikhuluma ngokukhokhelwa komuntu ilobolo liyisinto ngithi ilobolo liyisinto ilobolo yes isintu thina ke la emsusankungu angikho emsusankungu nakho thina ke la kwaguqungene noma ku Yomoya TV sinokwazi noma sinoqonda ukuthi isintu nomoya into eyodwa isintu nomoya into eyodwa uma kunzima ukuhlukanisa hayi kunzima kakhulu ngoba kuyasebenzisana ngoba sinemoya u4 sinedlozi sinethonga sinesidalwa sinesithunywa noma sinesithunywa sinedlozi sinesidalwa sinethonga bangaki lapha bayi4 okusho ukuthi njengoba beyi4 nje laba ababili bahamba bobabili isidalwa sihamba nesithunywa idlozi lihamba nethonga seku4 lezo zinto lezo okay siyabuya ke siza la sikwaguqungene la siyabuya siza la elobolweni ilobolo liwumoya owembathiswe kuwe ukuthi ukwazi ukunqanda izimo zokuzala kweingane zingaganile zokuzala kweingane zingazobaba beingane lalakhelwe lokho ilobolo bathi mabelakha balenza ngoba abantu besifazane babe bazigqila zocansi noma babe moshwa bezaliswa ingane bagcine bengazazi ingane ukuthi zingezakuphi ngithi uyabona okukutshena ngokusobala ukuthi ilobolo lizokutshena ngokuhamba kweigaba zengane ukuthi ingane zalo bani ukhokhwa ulandelwe lokho
noma ilotsholwa ulandele lokho ukuthi lengane izalwa ubani iphuma emndenini onjani iphuma kuphi umndeni muphi iyokhokhelwa kuphi futhi uma sekuthiwa ke iba nenhlanhla yenza iyakhokhela noma iyalotsholwa. Okay, asibuye lapho. Lengane ngithi izalwa umama nobaba. Labo bantu basekelwa amathonga. Bobabili basekelwa amathonga. Uma ngithi basekelwa amathonga, ngalesikhathi ubaba egana umama, njalo umama egana ubaba, ubaba egana umama. Bahlanganiswe yini? Yithonga. Ela kwamama nelakuphi? Nela kwababa. Okusho ukuthi lezi inkomo zokulobola umuntu zingaki? Zintathu. Oh, imake sesiyavumelana manje. Imake mkhulu njengoba ngisethi phela ukhombe 3 ngakumele ngithi 3 yabo. So imake lento isho ngoba baningi abantu basho ukuthi thina asiloboli ngale ndlela. Yebo. Thina asilobola ngale ndlela. Yebo. Isho ukuthini lento yokulobola? Ukhuluma lo 3 lo u3 umuntu wonke noma u3 mhlambe njengoba ugqoka umqhele wesizulu. U3 womuntu wonke phela masikhuluma ngesintu sikhuluma ngabantu. Sikhuluma ngento eziwu4 futhi sikhuluma ngomuntu, abantu, ubuntu nesintu. Sikhuluma ngomuntu, abantu, ubuntu nesintu. Uma sikhuluma ngabantu ngomuntu nabantu sikhuluma ngabantu benyama. Noma sikhuluma ngenyama lapho. Uma sikhuluma ngobuntu into eniyenza engabambeki ngesandla engabonakali futhi. Ubuntu uyibona ngoba seniyenzile ukuthi hey ngenza ubuntu la. Kodwa ngeke ubambe ngesandla okusho ukuthi okukamoya lokho. So lezi ezu4 uma uzobona ivideo yama numbers, even numbers, even number yi2. Yebo. Okukutshela ngokusobalaka ukuthi uma ngikhuluma ngobuntu into esiyenza sobabili noma ke sekungaba into ephathekayo mhlawumbe ngiyakusiza nguthola uhlele emgwaqeni noma ulambile sengikuthengela ukudla ngiyakunika ngenza ubuntu okusho ukuthi lento ihambe nenhliziyo ihambe nonembeza kuwe ukuthi hey ngambona lo muntu ehamba ngenyawo ngcono ngimthengele ophaqa noma isicathulo ukuze akwazi ukuthi ahambe naye njengezinye izingane noma ngabanye abantu. Okay ke bese kuzoba isintu lokho kusifaka sonke thina abantu hayi ukuthi isintu samaZulu ngoba ungibona ngigqoka iqale bese ucanga ukuthi ngenza isintu yebo khona kunesintu phakathi ngoba nakho kuumoya uhamba nomoya lokho kwami engigqokileyo. Okay ke siyabuya ke ngoba sithe siyibala zonke lezi zinto lezi igaba zokuhlangana kwethu okukutshena ngokusobala ukuthi ke isintu nelobolo kuwo wonke umuntu akuhlukile ukuthi umpedi umXhosa umZulu umNdebele ubani wonke umuntu ulobola ngenkomo engaki ezintathu ezu3 ezinale amagama amoya. Yebo. Indiki indawo inono. Yebo ngoba inono amathonga futhi ngoba ahlanzekile amakhehla avuka ezinganeni akwazi ngishisa likazi sivuka enganeni asikisa likazi esivuka kubaba nomama kusho ukuthi inono nabo bavuka babezingane zabazali babo. Inono okhokho omkhulu bomkhulu. Yebo. Okay, so that's why ufika ukuthi ubaba umama abantwana noma yithonga. Yebo. Okay, so wonke umuntu kumele at least una 3. Yes. Uyabona nje once umuntu wathi weqala ekuthathela ingane yakhe hayi lawo lo muntu lo uyakugebenga manje hayi siyakugebenga phela ukhokhela bani phela ngithi mkhulu sofikile ku3 siya ku11 la siyakhona ngoba abantu mina akangwazi amagama lezizo 11 ngisachaza phela mkhulu ukuthi uqhubeka abantu balotsholwa ngenkomo ezu11 bathi mina ziphelele zami bafike badanse lapha bathi bafuna inkomo ezu11 hayi manje wona ukhuluma ngo3 bese wathi kuphelile shuthini sekuphelele la ngulu uphelele la ngulu ngoba mina ngizokutshela amagama azo lezi inkomo bese wena uyangitshela ukuthi lana amanye inkomo ezu11 eyigabani leso. Okay, siyabuya ke mina ngikutshela ngenkomo kaMama ukuthi ingane yakhe akakhokhelwa nje ukuthi uvela ikhokhelwe nje inkomo kaMama
okusho ukuthi okwamanje ngalesikhathi samanje useyakhokhela umama ingane yakhe ificwe imoshakele. Usenzani umama? Siyakhokhelwa nje ingane yakhe imoshakele futhi wena kahle kahle bagebenga amathonga akawazi lutho. Fanele ukuthi ugebengeke. Umama umXhosa unawo umama. Yeah. UmZulu unawo umama. Yeah. UmPedi unawo umama. Yeah. UmSuthu unawo umama. Yeah. UmTswana unawo umama. Yeah. Umuphi kozalwa isihlahla? Akekho ozalwa isihlahla. Okusho ukuthi konke ke lokho okwenziwayo othi ena isiko lamaPedi, usiko lamaPedi, usiko labaTswana, usiko labesuthe, lamaZulu ini akukho lokho kuwumkhuba wesizwe sakho. Akuhlangani nesintu. Akuhlangani nesintu. Isintu silobola ngenkomo engaka? Ey'ntathu ngiyeza ke kule yesibili. Lesibili imvuma kaBaba ukuthi ubaba uyavuma nani nengane yakhe. Nengane yakhe. Ubani ongenayo ubaba? UmXhosa unayo ubaba? No, baba unayo. UmZulu unayo? Unayo. UmPedi unayo ubaba? Unayo. Okay ke. Siyabuya ke manje masithi imvuma le sikutshena ukusobala ukuthi uma kuyimvuma le ubaba usiyavuma ngengane yakhe ukuthi usengakhona ukuthi ihambi yokwenzana iyogana isilungele ukuthi ibe yini ibe unkosikazi umuntu. Okay ke siyabuya la size kumbeka lenkomo ukuthi umbeka ungasho futhi wena ukuthi imvimba ngoba lenkomo le isuka isikutshela ukuthi emathongeni mina ngiyayithatha lengane. Ingaba umbeka ingaba imvimba sengiyavimba abantu abese bebonile la nabo beyitshela ukuthi bazothatha. Ngiyabavimba manje ukuthi benzeni sebengabheka sebenga iya kwenye indawo. Yebo sebengazama ukuthi babheke kwezinye indawo. Kahle igama lezinsizwa lezi likavimba. Ya imvimba le iyaba futhi yini umbeka. Umbeka kanjani na? Kungenzeka ukuthi ubekela phambili iyakwazi ukuphuma ingakaphumi lezi nkomo. Ile kuthiwa kucela ngayo. Yebo inkomo yesicelo le. Sicela emathongeni akwazi ukuthi uyocela uthiwa nje uyocela ucelaphi. Umcela kuphi? Ubaba nomama? Mama. Yebo lengane. Umama mncane. Hayibo. Mncane. Uhlangana kanjani? Lenkomo le iyaba futhi inkomo yani yesicelo. Kube umbeka, imvimba noma ungathi imvala. Inkomo kuyovala. Because kusho ukuthi uzodependa ukulima ukuthi umuntu okusigaba siphi okhulumayo noma wazi liphi yena igama. Okay. So ngoba izinsizwa kungaba amakhehla kungaba ngoba naba besuthu mhlambe banawo amagama abo achaza uma bengaya kubantu abadala abayaziyo lento ukhokhela umama ukhokhela ubaba ukhokhela uyithonga. Akukho kunye ngalokho. Okay. Yebo. Imali emkhulu. So mawushaya inkomo ezu3 kumuntu solo bulile. Ngeke ngikuzo ukhuluma ngokucaca nokulendoza yini le yokucaca uganiselana yini le. Lapho yilapho sekuhlanganiswa ithonga owesifazane sekhishwa kubo eseya kubo lapha ekhaya lakhe lokugcina. Okay. Noma eseya kubo endoda yakhe. Inkomo nayo lapho uganela khona. Hayi sekungaba inkomo nje ngoba kuphela kuyahlatshwa ngale phinde kuhlatshwe nangapha. Okay. Yini inkomo le imbuzi yophaphe. Inkomo yokumncama eyakwamaguti le. Imbuzi yani yophaphe okuyiyona emsamo iyomesula ethongeni. It is uyahamba ukuthi manje sesiyamesula. Bese nithi nina ngesixhosa senu hayi ndikuncamile. Yebo okusho ukuthi sengikudelile usungehlule. Noma sengehlulekile. Sengiyavuma ukuthi ingane yami yenzeni ungayithatha. Okay ke bese bekhipha lenkomo esibayini yokumenza yokumncamisa noma yokumncama inkomo yomncamo. So ikhishwa ubaba wengane. Ikhishwa ubaba wengane noma umkhulu wayo ukuthi ikhuliswe ekhaya konini. Okay. Yeah. Ikhishwa uye. Kungenzeka futhi ukuthi abancami bemncamise ngayo leyo yombeko.
ngoba vele yani yeah eyamathongo ngenzeka futhi bayibeke njengoba igama lisho lithi umbeka bese bekhiphe yabo kuphi esibayeni mhlawumbe isithole esihle sasilobolo okhokho lesi esihle uze uyasithanda soba nohlobo oluhle kuphi esibayeni sakho mhlawumbe ngakhiqiza uhlobo oluhle bese uyenze njani lenkomo bese uyayibeka wena yeah bese ke uthatha inkomo esibayeni ezobe replacer noma ezobe imelele ya lo yambeka bese iyancamisa incamisa intombi phela. So okay, so kulo 3 kuba khona imbuzi nenkomo kodwa engaphumi kumyeni yebo ephuma kolento kubo kwentombi okuyinkomo omncane enkomo emncane yebo okay masibeke as one and let's say ngoba ikhona yeah sisho inje then masencanyiwe kwenziwana masukufika ngale kuyaqhoyiswa phela inkomo omqhoyisi inkomo emqhoyisi le nkomo lena abalokhuzana abathi ayilala ivuke bese besika impukane leyo nkomo leyo iyumqhoyiso yilena azobuya ubuya nomlenze nganoma umlenze noma umkhono lapho nje abuye nayo aye ngapha kushintshane kuze kube nezinyongo ke kanjalo kube kanjalo sekuyinkomo yani leyo yomqhoyiso ephuma kwamkhwenyana emkhwenyana anza sure ukuthi leyo nkomo leyo ayihlali kanjalo ingabibikho phela yeah wenza sure ukuthi ayihlali ngabibikho noma engenzani wenza sure ukuthi ayihlali ngabibikho bese uma khona inkomo yomalume ukuthiwa kuhlatshiswa obaba nomalume okay uma sekuvuka ekseni alright leyo nkomo leyo ihlatshwa aphi lo nkomo ihlatshwa kubo wendoda phela omalume laba balethi phela ingane yabo kuba noma kini balethe lengane yabo kini okusho ukuthi le nkomo lena izobahlabisa ukuthi sihlabise obaba noma sihlabise omalume iyayidliwe ekseni makade icacwa ngayizona. Okay, so kusho ukuthi awamanje ukhona 3 yelobolo kube khona le 3 yelokhuzana yentombi yomgcaco le yeah eyokwesulana nokwemukelana lezi yes yeah okay ngiyabona yebo so kodwa lesi su2 zikhishwa ubani umkhwenyana ezamkhwenyana lezi so umkhwenyana usakhiphe inkomo engakho manje ezu5 njengesandla ngoba sibona simini uyayibona uyikhiphela umfazi wakhe okumqhoyisa ngayo bese ekhiphela omalume le enzela omalume ehlabisa omalume noma ehlabisa obaba ubona ubaba noma umalume ukuthi uyena obeganisa lentombi umbone sefaka inyongo yebo akwesiphumeke lapha sikho ke emshadweni asikhanisana sizokwenzani sizolobola bese kuba lezi eziyisithupha ke ezo 11 ekaba eze 11 kuthiwa mhlawumbe zanyuke yabo zakufika nako 15 qalwe ukuthiwa ufunda kakhulu lo ufundiswa ubani ikhaya phela ubefundiswa ikhaya ufunda kakhulu lo ubani uthi akayifunda uyiphatha kahle kakhulu hayi nje uyiphatha kahle uyiphatha kahle kakhulu uyini uyintombi hayi uyiphathe kahle nje yabo akanama scratch right awu yabo manje ukuthi ukhuluma isilungu wena ukhuluma ama nucleus manje ha phela bayazisho lezi inkomo abantu baze bathi ingane yami ngeke ihambe ngaphandle kwalezi hayi labo bakhuluma irice labo bakhuluma ama nucleus labo badla ama nucleus nama spaghetti labo bayadlala labo mina ngazi uyabona lezi inkomo lezi inkomo kamama uma ingasekho inkomo kamama enganeni ayiphumi inkomo kamama iyophuma lapha amoshwa khona inkomo kabani kamama ayiphumi mayisengekho inkomo kababa lena lipoqelekile ngoba ubaba uyena mnomzana uyena mnomzana uyena ovuma nalengaka naye amathongo ipoqelekile ngoba iwona amathongo kanjani isisekelo salengane okutshena ukusobala ukuthi ke le nkomo le ibalekile okuthiwa yini umbeka nemvuma nalela mama mayingane yakhe igade kahle iyaphuma inkomo kamama iyibike lena yokufunda la ewe zakhishwa kodwa
hayi ni lolobolo ukudlala. Okay mkhulu. Yeah. Siyayibona leyo. Mawukhuluma ngelobolo imali ayisali. Iyani manje manje. For example yabona nje kuyalotsholwa uthi okay ngicela mina angiyazi imali ngingakho ngeke ngize ngibale mkhulu. Ama bank details. Okay. Either uCapitec noma imali yase-abs. Imali yase-abs. Babalengo. Babalengo. Bayifuna abantu. Yiyo le bayifunayo. Ayiye yona yiyo straight le bayifunayo. So manje ke imali yase-abs kwenziwa kanjani ke lapha? Hayi mina angiyazi imali angiyazi. Ngazi ukuthi ke inkomo uma bethi inkomo seziyimali seyizongalingani phela inkomo uthola ukuthi ukhiphe hey mina ngibona ukuthi 5,000 dinkhona inkomo 5,000 okay ukhiphe u5.5 mhlawumbe uqale khona wasithi 6 wathi 6.5 wathi 7 wathi 7.5 yabona 5.5 6 6.5 lezi inkomo lezi ezingaba futhi imali kaMama ekababa eyamathongo angiyazi imali yamathongo ukuthi ifika kanjani ayayazi imali yamathongo awunaki nje abantu balotshola kanjalo kuba ngento eyenzakalayo mina we kunento ke engifuna ukuthi umnguni siqonde esimoshayo yebo khona bayalobola ngemali ushuthi sekuzogcina mnguni sekuqhoyiswa kuncanywe ngemali futhi vele usho kanje vele uthi sawugana kodwa hamkhulu wena oqala usashiya into eningi ngabe sashiya amakhisti ngapha elentozeni isemkhesi amana amahashi agqoki ancikisiweyo kangancinciswanga ikaphu ngala kaZulu ukhuluma ngani ke zembuzi ukhuluma ngani wena usokhuluma ngezibizo manje lokho kumkhuba yebo khona bekubizwa nakudala kodwa bekubizelwa abantu umama wengane ubaba wengane umkhulu ugogo wengane bekubizelwa abantu abangani aba4 phelile bengekho thunjana kungekho nkosana kungekho banibani hayi lokho sekubizwa manje kubizwa omakhavela kubizwa omafridge kubizwa oma-couch yonke lezi zinto lezi umsangano imali mkhulu uzama ukuthi lezi zinto ezibizo i-unnecessary kahle lezi zamanje zi-unnecessary bekubizelwa laba bantu bangaphi ba4 umama wengane ngoba uzalana ungane ubaba wengane ngoba uzalana umntwana lo ugogo wengane ngoba uzala ba ubaba phela umkhulu ngoba uzala ba sekuphelile ke lengane iphethwe abantu abane kuleli khaya ngoba futhi nala esandleni kufike kube uwe lo mnguni bese kuba abantu abane emva kwakho okusho ukuthi mawukhokhela laba bantu laba abangaki abane ukhokhele ngisho umkhulu womkhulu ithonge emuva nginamanga mnguni uqinisile angithi masimi kanje kuba uwe ube ubaba ube umkhulu ube ukhokho bese uba umkhulu wabantu omkhulu sekuphelile ke okusho ukuthi emva kwakho bangaka abantu bawu4 abantu abazobizelwa bangaki ba4 phelile awusekho ke lezi ibizo zenu lezi neyibiza zoma laptop noma iPhone ungalikhohlwa ifridge hayi baba iSamsung yefridge ifridge oyibona khona lapha uyibuka uyiqeda imali emkhulu so zonke lezi zinto oyishoyo uhalf wazo asenziwe akukho ngisho eyodwa eyenziwayo manje sekulokuzana lento eyibizo ibiyenzeka ngoba uthola ukuthi uyazazi ukuthi nakhona uneme mhlambe kini ngoba phela kudala bekufuyiwe mhlambe kini ke nidliza hamba nelikaPondo noma ke nje nicebile kini ngoba phela bekucetshwa ngemfuyo dala ucetshwe ngamathala noma amathalente lokho kuyizikhali nazo zonke lezi zinto lezi ukuthi mina nibazi ikhale nibazi ingqobo nikwazi ukubaza amathunga nazo zonke lezi zinto abanye benza inkamba
kwenziwa lezi zinto zesintu bengiceba ukuthola ukuthi waganwa umfazi ongavilaphi uyakwazi ukuthi ayinsimini kulinywe kwenziwa yonke into ukuthi ke yonke imizi bilima kodwa manje abanye bebengenazi inkomo zokulima hwebelwana ngokwamanje ukuthi kuyahwebelwana kuyasizwana ubani umnika lokho angenakho lona amnika angenakho ngithi uyabona so manje